Job 42 verse lesithathu 21 Job. Isamanje ngisawukhuluma. Ngiyacela wena ngilalele. Entabeni zasenyakatho wafika inkosi ilanga lamalanga, fika inkosikazi ihamba nezingane zayo ezimbili enkosini yamaNazaretha. Mayefika lo nkosikazi wakadube enkosini, othi baba ngizocelela abantwana bami umsebenzi. Sekunesikhathi laba abantwana umsebenzi bengawutholi ishambe. Ethi inkosi yamaNazaretha, njengoba ufika nalaba abantwana nkosikazi, uthi upho omunye. Bese thi lo makoti baba anginayo munye, laba abantwana ababili bangamawele. Athi shembe nkosikazi, uphi umyeni wakhe? Athi ubaba wengane usekhaya. Bese thi hamba nkosikazi ulanda umyeni wakho, ngesabatha elizayo ubuye uze naye lapha kimi. Yasihamba le nkosikazi yabuyela ekhaya. Mayifika ekhaya ikhuluma nomyeni wayo bese enkosini yamaNazaretha. Mabefika kushembe iyambuza inkosi yamaNazaretha, ithi inkosikazi uyena lo myeni wakho? Othi lo makoti yebo baba. Ithi inkosi yamaNazaretha, ndoda uyakutshela yini umkakho ukuthi lezingane azuthola umsebenzi, seyihambe wonke umhlaba kodwa kayiqashwa ndawo, lokuba nayifundisa kangakanani kodwa ayinayo inhlanhla yomsebenzi? Ithi le ndoda yebo baba, uyangitshele futhi nami ngiyabona. Uthi ushambe mntanami, uye wenze njani ukusiza laba abantwana ukuba impilo iqhubeke phambili? Ethi ke le ndoda kukho baba engakwenzi, yangena nasekhaya endlini yabantu abadala, ngishisa impepho mabesuke bezophuma behamba, ngiye ngibacelele kobaba nobabamkhulu ukuba bahambe nabo befike bebafunela umsebenzi phambili. Uthi kodwa noma kunjalo Nkosi yamaNazaretha ababi nayo inhlanhla yomsebenzi. Seyithi inkosi yamaNazaretha kule ndoda, mnumzane angithi nina niqala ufika kushembe. Ethi le ndoda baba siqali. Uthi ngesikhathi nifika kubaba uhamba nomkakho, nafike nathini baba inkosi yasekuphakameni ibikhona izolo. Uthi lo mnumzane baba safika enkosini socela abantwana. Umngami sase sineminyaka ngana abantwana sabatholi, sase sizwa uthi kuzofika ushembe yabasiza abantu. Sase sifika kuyena sicela abantwana. Uthi safike sacela abantwana abathathu Nkosi ukuba kube bafana beze kanye bobathathe emhlabeni. Ithi inkosi yamaNazaretha mase nibacelile labo bantwana ubaba wanika abantwana bangaki? Ithi le ndoda wasinika abantwana ababili. Ethi inkosi yamaNazaretha ilanga lamalanga, mntanami ushamba kawaqamba mangifuthi ushamba ayikhuluma umkhohlisi. Ngesikhathi nifika baba nacela abantwana bangaki? Ubaba wanika abantwana bangaki? Ethi le ndoda sacela abathathu Nkosi kodwa sinika ababili.
yayi sithi inkosi yamaNazaretha oshuthi mnumzane lolu size nalo lusangiphatha kahle mzukwane sewufuna ukukhuluma iqiniso uyobuya ngimwezwakala sekhala inkosikazi sethi lenkosikazi akathabethe ngasho kodwa baba ithi inkosi yamaNazaretha uthini inkosikazi uthi mina baba safika lapha enkosini sizocela abantwana abathathu babafana ukuba beze kanye kanye emhlabeni uthi inkosi yanginika abantwana abathathu kodwa ubaba wengane zami wahlangana nomndeni wathiwa kulungile ngokosiko labantu uthi umakoti azala ingane kanye kanye idedelwe ikhule kanye kanye ngoba uma ezakhula kanye kanye phakathi kwabazali babo eduyahamba emhlabeni kufanele thathi iwele lodwa liginyiswe igabadi bese kuthathwa lelinye ligezele phewethuna la uthi ke ushambe hene bantabami ungizwa ngibuza kangaka lo mbuzo uthi ngoba laba bantwana bahlela umne wabo la behamba khona laba bantwana bofuna umsebenzi kuvela umne wabo naphambi kwabelungu nathi thina boshembe njengoba ngikhuluma nani nansi lengane phambi kwami seyindali sikhulile iyakhali yembezi uthi lapha emqaleni wayo sewaze kwahlaza waphuma impethu uma ngithi ngayibuza ithi wenze njani ithi ngabulawa ubaba wangiginyisa igabathi wathi mina kungifanele ukuphila ukuze kuphile bona olunye usizi imaNazaretha esinalo usize sidonsela thina noma sesiphambi kwaShembe senza kuphi kubonakala ngathi uShembe masinikela ngezwa usize sifakela thina njengoba abanye bethu behleli lapha indawo yalapha indawo eyisilungu abafowethu abaqeda khuluma bakhuluma ngemizi uba indoda mayakho umuzi yenze njani namhlanje namaNazaretha lento ingene futhi angazi yokisho ubani nini namhlanje kuyobhala incwadi umuntu azafaka inombolo afaka isignature kuthiwa niyamena amaNazaretha emshadweni kaSibani uzobuka H2 lapha esikhawini ngaphakathi uhamba logana nje ganele lokushini kuvala umgwaqo ngama-danger tape twice dawo ngomaNazaretha namhlanje izwi likaShembe wafuna ukulizwa mhlawumbe nalapha nje ikhona incwadi yesimemo nimeniwe nizobe niye kajele lapha ezansi ngasemoli kunomshado lapho isigcawu kuzobe kuyibhaki lena edlala ingane kwesinye isikhathi isigcawu iground makhulunywa ngokwakhe ikhaya amaNazaretha ngeke umkhonza uShembe umkhonza nengubo yembethe ungenali ide kungenawo umsamo ngeke umkhonza uShembe uhamba wedwa indoda mayakho umuzi iyathola nje ibala lapha ya indlu yokuqala umuntu afika avule ngayo inxiwa indlu yakwagogo indlu yakaRoundi okuyindlu efike phansi igandwaye bese iyasindwa ngomlongo namhlanje ubona imizi esiyakha ifa sigama amakhosikazi adelelayo ngishengele endlini zabantu abadala awakwazi ukuguqa ngamadolo esinde phansi bakorobha ngamamopho endlini yangenhla bemile ngoba wena iqhugwane lakini ufaka ama-tiles walifunela ngama-tiles andona iqhugwane lelithuna Ngivumeleni ngikhulume lapho sengikhulumile bese ngiyamphinga ngicole nje ukuthi ngikhuluma ngekini ngingalazi kodwa uma engakabikho indle kaRoundi katshane esindwayo kubaswayo kuyo alikabibikho ideke namzwana ufila uye ezulwini ngoba izulu lokuqala lomndeni ambone ngaShembe manje le inkinga namhlanje esontweni abantu bahlonipha uShembe ungemizi abaganele kuyo ngoba namhlanje amawulandela amakhosikazi amaningi namadoda amaningi uma ngabe kuyisabathi indoda iyabhinqa uma ngabe unkosikazi esabatheni ubhinqa isidwaba kodwa uma esemzini aganele kona uhamba ngephitikoti noma ngethayithi fika gqoke bese faka isikhindi ngaphansi uthi uyatshwabuka angithi kube nenkomo nesifaya ngaba utshwabukwe ngoba ngabe usebenzisa ubulongo benkomo uqeda ukutshwabuka angena nethayithi ethempelini ungena nebhulungwe isono thulani ngeke ngikhulume nokuba fikani kimi afike noma ngabe fikana afike indoda mangabe yakhikhaya
emveni kwalendlu kaRawundi noma ngaba inayinkomo iyaphuma iyodawula ibonda lapha yana besikali isibaya idwebe ifaka igcobo besiphinde ibuya yakhe indlu yesibili okuyindlu eqhugwane besiphinde yabuya yakhe igoqolo imbuzi yakhe lamankonyane yothi makhamba isikhathi bese suka ekhaya elikhulu esezobika lomuzi ahlala kuwona kubulawa imbuzi ekhaya elikhulu ngelanga suke ezohamba ngalo kuthiwani nabo mkhathini bomwelase abangaweli bezulu omfuna boyela ngempambo sibokho zozidlodlo bomehlwana kuthiwa namhlanje nangu ndodana wenu olula umuzi kubikwa ngale mbuzi emsamo besinqunywa le mbuzi bese kukhishwa kuyona inyongo kukhishwa isitho lesi azohamba naso ilale le mbuzi emsamo bevuke beyidle ekuseni abantu kuyothi intambama seliya ngomtsha wendoda loyilahla kunina bese phinde donsa udengeza ubaba wekhaya ashisa impepha hayi wena njengoba uyishisele esosweni impepha awunalo ishudenge ezempepha ngoba kini noma kufika abantu kwenza umsebenzi inyama abantu baphakela pheko thayela isobho lebabamba leyophuma ezathu umqolo kathayela kodwa uthi umnumzana awunazi ingqondo ekhaya phakela abantu inyama ematheyini enye izifakwe esivalweni sebhodwe uhlela abamnumzana esivalweni sebhodwe mangabe seyiphuma le ndoda yothi intambama bese bantu mancintshana isicathulo bese kushisa impepho kuthathwe lomkhono ugoqwe ngesithebe lesenqema bese kuhlatshelela ingoma lapha ekhaya ephethe ihlahla lomlahlankosi nelomgane ephuma nezalukazi namakhehla yomike inxiwe elisha asuke ekutholile umuntu bese kuhlatshelela ihubo lapha ekhaya okuyilona okuganwa ngalintombi okuyilona esisetshenziswa amagane insizwa hayi lakwaShembe ngoba lento esikhuluma ngiyona eyosonto yakini ngeke wakhumuzi lapha esikawini yobika ebuhleni makuthiwa wawubika umuzi uthi nganikela ngo5 ebuhleni nontsonto le bese kuphunwa uyiwe kuleli yanciwa yothi mafika esangweni enxiweni elisha bese ungena wena udonsa imbuzi ngaphakathi uyihlashisa impepho lapha esangweni athi nina bobani nanti inci umntwana anakhele lona ngiyacela ngale mbuzi ukunimukela ngifake ngaphakathi bese kuyangenwa lapha ekhaya ufike kule yandlo yakhile yakwagogo kungene ekhulunywe kuyona wethule kuyona imthwalo bese yaphuma ubabakhe eqhugwaneni endlini ngenda ayoshisa impepho ebabikela ngaleli igceke ukuthi nomuzi owendodani wakhe luyiso sibanibani ozalwa umkhulu noyibanibani igama lalomuzi usekutheni engakhulumi ngesibongo ekhuluma ngegama lomuzi ngoba indoda mayakho umuzi uba negama bese bakhona isibongo kodwa khona abantu imizi engenamagama engenayibongo elizwayo noma benikela kushamba iminikelo yabiyeduka Yose kulethu ushamba ngasebenzi kanti usuka la ayehlene ethi wenikela afike ehleni baba ngale mbuzi nginikelela abantu bakithi bakhoza bangaka abantu bakakhoza emhlabeni njengoba umhlaba ungaka wena uzale mbuzi baba nginikelela abantu bakhoza athi ushamba inkosi ibusise awuthatha ushambe lomnikelo aqonde esangweni nabantu bakhoza lapha bazinkumbi negida kuhlukanisiwe ngasho awuhlukanisanga nawe ushonga ukuthi kiphindlu bese fika ushambe emasangweni ethi mndeni wakhoza nanku umnikelo wenu umntwana wenu athi unikhipha ngawe esigodini sosizi kanti mhlambe wena indlu kakhokho wakho iyindlu okugcina endlini zakhoza ezulwini kambe uyafika indlakini umnikelo kade uphelile bese bebuyele emuva uthi uyakushembe baba ngiyanikela izinto zami ngayilungi bethu abantu bakini ungamniki ishembe lona akasinakile kanti inkinga abantu bakini mawubanikelela ukwazi uchaza ukuthi wena uzalwa kiphi indlu engabani emzini wasekutheni Masi lapha maNazaretha sizofundisana ngomthetho kaShembe nowegceke ngoba uShembe nedeke zithupha zeguleni ngeke usize ukufika lapha sibabaza ukuthi uShembe wenzani miningi izinto uShembe singayikhuluma lapha ngaphela unyaka ezenziwa uShembe kodwa leyo nto ngeke uthi noma usufile ongena emzini kayihlo ngayo ezulwini efake ezulwini leyo uthi uShembe wasiza uMadli wayingwena lapha eCube ekisiza leyo into kwakuyinto yakhe veza uNkulunkulu kodwa eyokusiza wena eyokuthi wena umuzi kayihlo zalwa kona afanele beyindoda uphela unyaka emzini kayidlaza ubulale ngishiza inyane lembuzi uthi ubapha ukudla abantu bakini baze beqala ukudla ngoba bedla impepho ebuhleni nakhona lelo suku intontilo ayifakwa buya naye ekhaya asala maNazaretha ngayithola inyama ihambe nawe yokondla ngayikini impepho
Yebo mfowethu. Yakhani Yakhani izindlu nihlale kuzo. Tshalani amasimu nidle iy'thelo zawo. Thabathani phela abafazi nizala amadodana namadodakazi mana amahlasi. Akukho lapha kule vesi ethi mase nithabathile abafazi zalana amadodana namadodakazi ney'tabani. Balo abantu ababili lapha phela babesithathu bavelaphi esontweni. Bazalo bani? Bazalo bani osamhloso? Bese nithabathela amadodana nabafazi baba amahlasi. Asichaye ndawo isabatha. Makuthi uyaphuthuma ngamasango la ekhaya wavala. Mawubona uthi usulambile kodwa ngicabanga balambile mshumela kade behle. Thathe kudliwa manje. Ngoba uzobadedela manje befike bephulisa abantu. Ayibahambe nje kanje. Uyabona baba mawungaka. Mawuze wafika isikhathi sokuhamba emhlabeni inkosana yakhe ingaganiwa uye ezulwini. Umsebenzi wakho noma uthe indawo esiqatha laphana izigcamele umsebenzi wakho ukuthi uyilanda uhlale nawo phansi uma iholile ufuna imali uyibeke uyibambele imbuzi uyibambele inkomo bese uyilobolela wena uzakhela indlela ezulwini. Ngoba mawuze wafa ungaganisile ungaganelwe awuye ezulwini noma uthiwa emgidini kaShembe wena ophatha ulayini uyadlala. Angisho kuwe ngqo unyangathekisa. Abantu masiphuma lapho uthi ngoba nendise intombisene amadodeni okuba nizala amadodana namadodakazi nizalane nande ninganciphi webo mama nangodade wethu nafika nalotsholwa ngeyinkomo eziwu-11 wafika emzini wendoda wazala ingane yodwa wazala esibili awusiyovala esibhedlela wayitshela ubani ukuthi umuntu olotsholwe ngenkomo uyapreventa eganile. Endaweni yasenkandla kwagula isalukazi. Sagula lesalukazi sesisidala sasade sisebenza lapha esibhedlela eDington eThekwini. Safika siney'ngane ezufo zizosebenza bayasibuza onesi lomakoti bathi masibani ngoba usemncane emzini oganele kuwo usuney'ngane engaki uthi lomakoti sebebane zithi ifundiswa lezengqono eseyifundela ukubulala abantu zithi awukahle wena umncane kangaka ungadlala indoda ichaphaza ikuzasiso kwengulube yoguga nini. Uthi lona ngabe ngenzani bathi awazi wena ukuthi uma ungafuni ukuzala wenza njani. Uthi lo besifazane kangathi base bemhlelela ukuthi angaprevente ukuze mayigwile engahlafuni. Base bemfaka umjovo njengoba nawe unenaliti ehlala lapha enganweni. Ushaya itoyitoyi ulwa noNkulunkulu wena kodwa wagana ulotsholwe ngey'nkomo eziwu-11 usuzala ingane embili ebeni izulu sithi ingane nengane iy'nkomo kufanele ngabe una-11 manje. Ushaya itoyitoyi wena. Zazi u-11 phela inkomo fanele nengane eku-11 sengabayibhansela u-12 no-13. Mawuzovusa umuzi kodwa ngaphandle mawukuthi wayenzela nje ukuyintshontshelwa ubonakala unawo uganile umakoti wenzela ukungena esigcawini. Ingakho nje njengoba kuDisemba uzobe uhamba ngethayithi wena ubhukuda lapha eBhishi ushaya igagasi kodwa umfazi wendoda. Uzobe uhamba ngobhodisi wena lapha eBhishi utshuza ingungulu uzayiphuma phansi kwakhe emlenzeni yakho kodwa umfazi wendoda. Hayi zakhala. Mangabe lo makoti asebenza kwasefika isikhathi sowuthi abuyele emakhaya wafika wahlala ekhaya nahamba iminyaka wagula lo makoti akangasinda wagula lo makoti bamuse ibhedlela wehluleka ibhedlela bamuse inyangeni sahluleka inyanga wasefika izalukazi zathi makoti wena isikhathi sakho sokuhamba emhlabeni sesifikile kodwa ngeke uhambe makoti ungakahlambuluki ngeli khaya lokuthi kwenzakalani wathi wabiza amaNazaretha angilethela inkonzo yokugcina iwona ohlambuluka kuwo bese kucelela indlela makoti okuhamba emhlabeni. Na ubafuni nje nawe usazobabiza kusasa. Cela imbisela amaNazaretha ungasakhulumeki. Ulele lapha emseleni usho ngeyigobho ungathela amanzi ngqombe ofishi. Bathi uma khuluma ukuthi babheda kabi la. Ngiyabazi. Zibhedi njengayinaki. Uthema egula lo makoti afika amaNazaretha
ayibamba inkonzo bavuka nathi wayesezwakala ekhoma indodana yakhe wathi mntanami ngicela ungithathe ungibeke lapha ngaphandle komuzi wayesethatha ephuthelwa ngaphandle komuzi wayesethi bantu abami bizani bonke abomndeni zaseyisondela ingane nomndeni wayesethi mndeni mina isikhathi sami sokuhamba emhlabeni sesifikile wathi kodwa njengoba nibona ngigula ngingasindi futhi angengisasinda sengizakufa kodwa ngithi ngihambe sengihlambulukile uthi ngafika lapha ekhaya ngizogana uNkulunkulu nedlozi sibelethweni sami uthi wayebeka ingane eziyishumi kodwa mina ngazala ezu4 ziphi lezi ezisithupha ngayishonisaphi uthi ke bantu abamlezi ingane ezu60 zayifika umkhwenana nedlozi beyibeke kumina kodwa ngoba esibelethweni sami zayifika uPoison zayifela khona 49:20 nje Abantwana bazala sebefile abanye. Abantwana bazala sebefile abanye. Bakushe endlebeni zakho. Bethi le ndawo niyona nyenile. Ngilinda ukuba ngihlale khona. Usho wenhlizweni yakho uthi ubani umzalele laba njengalokhu ngahlelela abantwana. Ngihleli nje ngisifosha ngizula njalo. Ubani umzalela laba. Yeah. 47. Uyabona lokhu kokubili lesifikela ngasuku lunye. Wani ufela abantwana nobudikazi. Uyamfikela ngokuphelele ngoba nonile. Ngenxa yomningi bobubi bonile. Khona abantu namhlanje noma esethanda ethandaza ezenkawu akabathola abantwana emzini kanti wakhipha isisu eseyintombi eqoma lapha wasifaka lapha esibhedlele engwelezane namhlanje uyayifuna ingane emzini akayitholi ulale ekhala njalo mama ezala noma uthi umlethele iphalishi mama ezala ngifuna iphalishi mina ngifuna ingane la utangikhona iphalishi ngoba wena waphuma inkomo thozovusa umusi uyasuvuma lesono wasenzayo usafunda lapha yanongoye ukuthi wena wakushula isisu useyintombi lapha ongoye wasifaka kuplastiki ingane oyithola umzukwane kwenziwa ababelethisi kuwo ngoba lezi ingane ezihlalayo simichithwa ile ngane wayikhipha wena kodwa nje yoba namhlabeni ngoba ubone ezinye ingane ezihlupheka kangaka ihlushekiswa abazali bethu njengoba namhlanje imizi beyakha nje bakha isilungu obaba bethu basuka emakhaya bezosebenza lapha koBheyi athola imali afuna inxiwa lapha esilungwini akhe enkuni indlengaka ayidabule phakathi amakamera azabe nesibindi endlini yakhe athi ikamera likayise lethi uyangena nomakoti endlini kayisho pho wena ngoba unekamera encane wena oshisela kulona impepho omunye ushisela edining room ukudla uzosofa khona lapha ngaku TV ushisa impepho inongo nempondo ibonakala lapha kwaBestars lapha elokushini nempondo ayihlande phezu kwaBestars wena igcwele lesikhumba sesasaqhotha lapha kwaBestars nama-tiles kanti wena uvelaphi wasewenza imisebenzi eThekwini edining room kanenge inongo kuwe namahlahla emlahlankosi awena namhlanje ukhala uthi incindezelwa zilwane awukwazi ukulala endlini enamahlahla emlahlankosi imphefumule abantu abafileyo awukwazi ngoba indoda mayakha ingane mayizelwe sewakhiya umuzi bese siyazalwa ingane lelizwi yaphandlwa idla inyongo yakubo ukuze izokhula inengqondo ihlakaniphile ngoba namhlanje ihlupha nje mshumayela iphandlo ingane yensizwe iphanda zawe intathu uzikhule mayizelwe insizwe izalwa indoda ifika lobona noma abikhetha intombi ebhentshini mayisiganiwe intombi afika umakoti lapha ekhaya izogana engayazi indoda emva kwenyanga ezisithupha indoda yamcelela umakoti ithatha imbuzi yemsamo ithi nina bosibantu abasokutheni nangu umlobokazi wenu usemuhle ethi njengoba afika lapha ekhaya wayethunywa bakubo bethi akazovusa lo muzi kodwa khona abangamnikanga khona athi ngiyamcelela uba namhlanje nalo makoti aye kubazali bakhe ayolanda imbeleko yokubeletha abantwana lapha ekhaya ngoba ngayinikwa izalukazi zasemzini inika abamzalayo besithi le ndoda ngiyacela ke nigade lembuzi yothi mayefika umakoti nembeleko bese simemukela ngayo sifaka ingane emndenini bese yahamba umakoti eqhutshwa indoda yakhe baye le azalwa khona yothi mayefika esangweni besema bese kuphuma bakubo bemhlangabeza umuntu mayeseganile wakhishwa ngebhokisi akaphinda abuyele kube yolala kungaziwa
Fana noma ngathiwa isifo kini awuthi makufiwe kini uma kodwa wakhishwa ngebhokisi uhamba ufika ulale kini ngoba kufiwe uhamba njengabantu bonke ufika ukhale ubuyele emzini kodwa ulala kini mzukwane sekuyogezwa uma uke walala kini ngathi uyokhala lokufa uyobuya nawe ufake emzini wendoda sizofundisa nje ngoba nihlalele okushini ninganaki Sunibuyisela kodwa emakhaya ngoba abantu bezababona imbonjana bazalelwe emakhaya. Nibanjwa amamoli la. Ngokuthi uthenga ngobasket lakho. Mangabe sesangweni besiphuma indoda ihlangabeza ingane yayo iyahamba endlini yangenhla ifika ibika bonjumane kaMgabhi nanga umntwana wenu hayi ukuthi lo mntwana obehlilo umendo lapho enani imthume khona uyabonakala wafika kwenza uyiphatha kahle usemuhle ethi ngizomcelela kunina bonina bakhe ukuba lo mntwana nimupha ababelethisi basezulwini angayi ukuyodacula esibhedlela ahlinzwe akabelethe lapha ekhaya ebelethiswa izalukazi kamoya. Bese ke ngiyangicela nihlale nalengane mesihlala lapha lengane ekhaya inyanga ezintathu nje ngokusemthethweni ihleli kubo iyozibelethe lengane afika ikhulelwe maye seyibelethe lingakho phela kwakuthi mangabeletheki baba kumakoti kubonakala ukuthi inyandi ifuna ukuhamba nezibopho bese kuphuma izalukazi zishaya uphahla lwendlu yakagogo wena makukhulele wena ngabeletheki kuze kuyobikela ushembe kuthiwa akabelethi umakoti angiwaganaphi wakana kashembe so ongothi pastors uzobhoboka ngoba kubilelwa izalukazi okuyizona ezibelethisa abantu ekhaya yothi mangabe sithethe isalukazi uzwakale ngaphakathi sekhala ingane umakoti useshayile phansi sekuyathunyelwa njalo thotshelana ubaba kaSibanibani ukuthi umntwana usefikile isicela igama ingane ukuzikhuli nengqondo izihlakaniphile igama lethiwa uyise ayilethiwa unina eza namhlanje ibona idunyelwa amakhane lephama stofu nje yathi ifika nje wathi unina uboy uyisa ngathi lutho ngayo awungendoda engayithiwa uboy amagama esimanje aqala ngoqamiso asanda amahle ulethu uyanda amagama sisihogweni maye sifike bese ubaba wengane ekhipha igama ethi igama lakho uVusumuzi noma uBhethemba bese bekhuluma omalume bayo bethi nina boSibanibani balapha ekhaya igama lomntwana kuthiwa uBhethemba bese bethatha imbuzi emva kwensukwana umakoti ebelethe sekubuyiswa leya mbuzi eyayibekiwe isiyabulawa kukhulunywa ngale ngane ukuthi khani nabo mhlongo niyazi ukuthi abasemzini okagane la khona lengane abasikweleti lutho namhlanje na ke lengane sithi kazoyikhipha lapha ekhaya sesoyiganisa kube sibongweni sikayise njengoba unina ebiza le emzini aganela kona besibulawa lembuzi khisha inyongo yembuzi ekhanda ithatha icontsisela ingane okhakhayini ikhothiswe yona emlonyeni kwehlwe ngesandla somnxele kuze kuyofika kubhozo ibhiqwa ngale nyongo bese kuthatha isiphanda sembuzi esokhohlo ifakwe lapha esandleni somnxele bese kuyalalwa ngalelo langalelo kuyovuka ekseni kuthathwe zonke izipho abazipha ingane bese kuthi kudliwa uhlangothi lusala uhlangothi ntambama bese beqoqana abuye noma wengane ezela nasi isikhumba salembuzi ade senekiwe bese siyashuka kahle kwenziwa imbeleko yengane ayothi maye sephuma unina bese siphukulwa lapha emhlane kuyena kuthiwa mntanami indlela nhle emzini uyiphathe kahle bese phehlezelwa izalukazi nomalume bakhe kuphuzwa ngehubo lapha ekhaya umuntu agana ngalo neligana insizwa hayi iculo lakaShembe uthi umdedela ngene kini hlabela umdedela ngene kini wenza umsebenzi wabantu abadala kini khona abantu abangawazi amahuba kubo uzwa noma kuthiwa akagiya uthise moya sibuyisela 23 sikubo kodwa uyobusa soba lo 23 uvula kini bese ngiyaphunywa yothi mafikwa lapha ekhaya ntambama bese sihlithi iqinte esangweni bese sikhuleka aphuma umnikazi wengane eze lapha nembuzi bese bemnika yona athatha ingane nomkakhe ashona endlini yangenhla laba abanye bangena endlini yakagogo beyolinda afika khuluma udaba ngengane edalwe nzakube ethi lengane igama layo uVusumuzi umanizwa la ekhaya umsindo othi Vusi sisuke sikhuluma ngale ngane
bese naye bulala imbuzi athatha inongo yembuzi ayithi ico ekhanda ayihle ngesandla sokudla ayophuma onyaweni ayikhothisa inongo yembuzi bese ethatha naye isiphandle esiphangeni sakwa right embuzini afaka ingane yakhe esandleni sokudla bese kuyalalwa kuyothi ebusuku badlalo liyahlongothi oliphuma komalume ekuseni kudliwe saluhlangana lembuzi mase bebuyele emuva omalume bengane banikwa umkhono benikwe ukhanjana bese bebuyele emuva bofike beshisa impepho bethi cha nabo mhlongo sihambe kahle emzini wakhoza umntwana bafike bamukela simsange ehlanga bathe bayabonga ngokuthi balethele ingane zabo bakhulisele zona babonga ngalomkhono uzingane engathi umuntu emdala una 40 years uzothiwa kufuneka imbeleko ubanga zidalo simbanga kanjani idalo umuntu ozalele emshadweni ngoba abantu bakhohliwe ukuthi bangobani ngoba kufana nengane esukizela zalwa umfana wayiphika naye nendlela yayo ukuyilungisela ngoba ingane esuka iphiko yisa ilungela lutho emhlabeni khona ingane lapha esonteni ethi sesiswini sanina ethi unini uyamtshela sibambani ikhulelwe ithi indoda engangisazi isisu athi hayi bengayazi mina enye indoda ngaphandle kwakho athi kulungile kamvumi ngiphiki ngobona nginganisizele waba nenhlanhla uNkulunkulu wakubeka esiswini wazalwa waphila thenyanga iyodwa umakho abiza uyihlo bahlangana laba bevama ubonana khona wathi sibanibani nansi ingane yakho yathi indoda hayi sibanibani owuzingane konke makusencane bovana kuyafana anginiki inyanga ezintathu kuyakwenza isithupha kobe sekuhlubile ngubona ukuthi kwakithi vele yonke ingane mayifika emhlabeni isuke imhlophe ngisho enkawu bokuyibuka ifika imhlophe kodwa kuhamba isikhathi iyashintsha azizalwe nenkawu imnyama iba mhlophe nje qwa ishizandla khona abantu abazalele kulolo gama nebhadi wahamba uyihle emhlabeni ngakawuhlanganisa 3 months kodwa akasavume yena uthi wakuphika wena usibiza nje lesibongo sakini ngoba ugogo ozala uyihlo wayeka mbona umakhe engena ngomnyama ehamba nobaba wakho kodwa indoda ezala wena yakuphika wena ayilungisiwe leyo kodwa kusasa wena ufuna uyocela ebhentshini ngaso isibongo sale ndoda yakuphikayo uzokhanwa kanjani Waphala fanele noma ngabe yakuphika umncane yakubona usumdala ukuthi hayi ubaba lo yakuvuma ke ayikwazi ukukhipha inkomo yokuhlawula ingakazi igeza ukuthi yakuphika wena fanele qale kuphuma imbuzi acela intethelelo kubo ukuthi waphika ithumbu lakhona abuya azocela intethelelo ngapha konyokolumo ukuthi waphika ingane wathuka abantu bakho ukuthi yafeba kuyima uzophuma inkomo wena zokuthi uyolotsholwa ingane entombazana inkomo entathe yomfana inkomo empili awusibizi isibongo sayishunga lotsholwe ngoba uzohamba uyishayisa zona zonke ihlahla lezi bonakale yonke indawo lena uhamba ucutha ngey'moto zabantu uhamba udakhuza udakhele noshayembe kanti ushawa isibongo ufunda ube nediploma ube nedegree ube nemasters kodwa umsebenzi awutholi waba nebhadi lothi mzukwana uphuma uyogana iy'nkomo zakho zemukelwa indoda erongo eyayingena yangayibikela lena okuyiyona yayithatha uma wakho khona abantu lapha abazalwa amadoda angamangeno okwathi unina mzukwana efika ezogana wagana labe engasekho umyeni wakhe wasethiwa sibanibanje yama nganami umkamfweni umzaleli ingane osana 25 Deuteronomy kwenzeka wafika emhlabeni mawufika emhlabeni awangakhuluna awangabikwa wakhula wena wazomdala omngaka walotsholwa noma waganwa wazi ukuthi wena uyihlile ndoda ephambi kwakho kanti yamngena uma wakhe akazi ikhiphe ngisho isente lotsholo egcineni mawusulotsholwa wena yathatha konke namhlanje emzini awuyithola ingane kuhlale uyihle esibeletheni sakhe angazi lutho ngawo ukuthi waphuma kanjani kwenziwani ngawo funa inkomo zakhe yebo mfowethu uma bazalwane behleli ndawonye omunye wabesengena umntwana umnatha agani ngaphandle kwezizwe akangena umfowabo indoda yakhe abe umfazi wakhe enza umsebenzi womfowabo kuye lothi izibulala lomfazi libe umdlwane kamafa layisofileyo lingapheli igama lakhe qhubeka naye uma umuntu engathanda ukuthatha umfazi womfowabo lo mfazi uyokhuphukela emalungeni esangweni athi kuwo umfowabo indoda yami uyala uvusa indlu yomfowabo uyala ukwenza umsebenzi womfowabo kimi khona umndeni uyokubiza mkhulu yes ukubuza ukuthi wendoda ufuna ungena kulomfowenu ukuze kuvuka umuzi wakhe
mawulokhu ugoloza lapha ekhaya uthi angifuni Yesu umfazi womfowenu afike phambi komndeni wonke agumula isicathulo onyaweni akuthi phishi ngamahlo ebusweni aphendula athi awenziwe njalo kumuntu owala uvusa indlu mfowabo lo muntu igama lakho kuyothiwa yingesicathulo mawuthi angifuni ungena ubamfowethu umfazi uyofika phambi komndeni ethi lona uyala uvusa indlu mfowabo bese donsa ikhwehlela uphishi phakathi kwamehlo kuyisilima wena awundoda yalutho umfowethu uzofaka esihogweni umfowenu aphinga umkakhe ulahlwe wena ngoba ukhona egcina uzephinga uthi ushembe icala lokuphinga nkosikazi libeke endodeni uzofa wena umkamfowenu azala ingane ngaphandle ukhona wena egcekeni usaba lo wakho okuganileyo ngingavuma sibani wakhona amadoda anjalo wabona amanye ahlala lapha ahlala ngasemakhweni ayindoda mawusefuna ukuba isilima uyibona ukuthi akhe ngasekhwela ukuthi silima ke lesi yagana ngapha emtuba kodwa isihlala la ngasekhweni yatshelwa unkosikazi athi ayikhulumile nje nobaba ayikhona ibalana lapha engadini wakhe ngasekhweni uhlala obhuti bakamakoti mabedlula bedaku bathi hey wena sibaba siyenza nje ukuhlala uhlupha udade wethu uzosithola kahle thuma mthetho weshayembe eManazaretha lingane ukuzalwa komuntu angichaza lento bese ngihlala phansi umuntu eManazaretha mayezalwa emhlabeni uhlukene igaba ezu7 ngeke ungabi nawo usizi ofika nale emhlabeni wona umuntu ozalwayo eManazaretha esinisanini uthobele babili bese yachitheka omunye aphume lo muntu bethi ababona wazalwa embethe yebo wazalwa embethe ngoba wayeliwele azikho idwedwe esinto somuntu esimame embathisa umuntu noma umhlwehlwa kanawo kodwa ungabona uphumulele uyiveni ngoba wena bewuyiwele esinsama wakho lalahleke liniwele laselembatha wena wawusuphuma nalo ngesikhathi ukhula uhamba kubantu fa wena wazalwa wembethe ayikho into enenhlanhla emhlabeni njengomuntu owazalwa wembethe kodwa mayingalungiswa le ndaba yokwembatha kwakho uhlupheka uzufe ofanele umbona mayesefikile emhlabeni abanye bayintonto nesingubo esibhedlela ayithatha unesi afika athenga imbuzi ngala ayikhunga emsamo ayethi igama enze iladi isebenzele yena zonke inhlanhla zaloya mfowenu ayizofika nazo emhlabeni ithatha unesi hlane lo nesi uthi awusewahamba ngephathele nesonto emhlanu unomuzo onoswimming pool wena lapha ushizini go uhamba ngebhuzu uswaza kufasa ngocingo kanti umfowenu usebenza usigcila sakomunye umuzi hlala amandiya lapha eRichards Bay yaqasha kunika isecurity nakhona ayihoneni makufanele holo mhla ka31 imali uzithola umhla ka15 enyangeni yesibili naye ayiphelele njalo imali uyithola ayiphelele phume ekhaya uthi etohweni ulahlekele emadlana encane ulahleka ithikithi lebhasi usuke ebheki ngenyawo uzala uvela ungahlangana noyedwa umuntu okwaziyo kanti nansi inkinga walahleka leya lokufuneka yona uzoyilungisa uhleli ku4room uzoyilungisa ngoba lo mntwana mawuzalele uthi alahleka fanele umzali wakhe azame imbuzi nembuzi yokuqala yona okuyiswa ngayo ingubo kuwe afika ashisa impepha athi mina bosifana nangu umntwana wenu walahleka into ethile kwesikhathi efika emhlabeni yacela namhlanje yena ukuthi ngiyibuyisele futhi yekani manje enza ingubo Manazaretha nilanda abanye abantu elithi bayabona noma bathandaza nalabo mama bakhohlisa abantu labo bayibiza ngomkhulu enhlola kubo bahlala emva kweyivalo bemisimbenge bebhongiso kwamadoda athi ukhokho wakho usuhlula ukuza lo mama uthi wakhokho ubani igama lakubona okutshelana amadoda phuphile lapha vele adlala amakhosikazi lapha ahlala emva kwezana unkosikazi abhongisho kwenkunzi yenkomo uthini izukulu kuhlala bese lembuzi yabulawa kukhishwa lomshweshwe embuzini uthathwa umzali wakho umshweshwe embuzini akwembathise wona ngoba uyena amanto onamandla ukuthinta hayo umuntu manje ngasekho uma wakho uthathwa womalume noma ugogo awuthatha umuntu angaphandle umshweshwe bekwe kuwe ba ubani mayiqala ekhuluma uthi ubani ebeka umshweshwe lo makhosi wakho mase ubekile bese kuthathwa nenongo ubhiqwe ngawe nasekhaya bese uyalaliswa la endlini
ulale nalomshweshwe niphakamile ngadliwe lembuzi kuyothi mangabe ekseni sebefuna ukwembula ntambama bese doti imbuzi yesibili athi nabo sibambani namhlanje nale ngane lesipho eyafika nasemhlabeni athi wena owufike kanye nosibandani wangaba nayo inhlanhla yokuphila athi igama lakho namhlanje namntana musibusiso ngiyacela usuke kumfweni ungamembathi kodwa into engicela kwena zonke inhlanhla nezinto ezinhle ozoba nazo emhlabeni athi ngicela uyinike nangu umfweni yonke into efuna umfweni yokwenzela kodwa ngesibusiso sakho bese ususa lomshweshwe enganeni uyathatha obekwe emsamo kanye nenyongo bese fakwa lomntwana lesiphanda salembuzi ebekwembulwa ngayo umshweshwe sewuyenzileke ingubo yakho lapha iqondile iphelele ngale kokuthi uzulanda umthandazi bese ba umuntu wesibili oyezalo emhlabeni bephile bebe nenhlanhla beba mawele befike kanye kanye emhlabeni laba abantwana befikile emhlabeni emva kwenyanga ezisithupha bezelwe uyise udonsa imbuzi abembula ubuwele abehlukanise laba abantwana athi ngiyacela laba abantwana ubehlukanisa sibanibani lona igama lakhe lona usibanibani athi kusukela namhlanje abantu abana angibona abantu oyedwa nehlukene wena ngiyacela okhokho begade athi nawe okhokho begade bese bekuphi isibusiso sokuphila wenzelani ngoba ehlukanisa lezi ngane wenzela ukuthi noma kufika isikhathi sothi lezi ngane mayikhula omunye edlule emhlabeni kungeziwa umkhuba wokuthi mase landwe emakhazeni kuthathwe lo uqale khishwe lo eboxini kuthiwa ngangena linganise emakhazeni ukhishwe ophila uqala iphunyelwe nangaphandle kuthiwa sibantu siyahamba sekhaya ukhunywa umuntu ophilayo ufakwe eboxini kuyimanje olanda isitumbu sakhe sibekwe phansi uyafikwe ekhaya semphiwe igodi kuthiwa ngangena egodini lona linganise kuyima uzongena isidumbu semno wabo ngoba manje nayidedela lento lezingane zazafica ukufa lele kuseliwele liyoshupheka emhlabeni udunge elungelweni uthoba ngikwazi ukwenzela lele ndayo umsebenzi sekhona ephilayo angikwazi ngizolenzela kanjani ngoba manje nathi ngibambe imbuzi nithi nenzela lo msebenzi uzofa phela noma nibehlukanisana ngoba namhlanje abashupheka abashaya kuwena iwele masifika emhlabeni liyabonga ngoba amakhosi umuntu nje osuke esuthi indoda enemali unyaka nonyaka idonsa imbuzi ibonga ukuthi amawela ayakhula ngamakhosi afika kanye nayo emhlabeni ayakhula awabi nankinga amawela asuke enzela usiko kodwa wabona elinye ngathi liyacikizela elinalungelo lutho ingoba usiko ngagcinanga lelo sikhuluma ngalo la ayidingi ukushambeleni idinga wena njengendoda hayi bike ushambiwe lelameli liyagula wenzani ekhaya bese bayingane esithathu ungxolele emandleni isikhathi kodwa ngizama ukuchaza lento esezanga ngoba iyona okwenza ukuthi uphilimisi bese bamntwana wesithathu oyefika emhlabeni kanti ufike phezu kwesibelethe sake sanebhadi wathitheka umuntu kuso aphume lo mntwana emhlabeni akhule aqala benempawu agula aphathwe isifo sokuwa abe slow lena ngisho esikoleni aphuza ukubamba bese umshintsha umfunela ikole twa uthatha kancane usibambani kanti unenkinga wembedwe ingane yakube yathitheke esifwini bese lengane mayibona ukuthi hayi noma isihlezi leya kwaba winakile bese ifaka wena ikweletini uphile nje ngeikweleti uboleka isimali ngapha uhlule kuyikhokha mawuzoyikhokha uyiboleke ngapha ubuyisela ngapha ubambe i-ID yakho lo ngapha uthatha ikhadi lasebhenke lo nomunye usephuthe ngisho i-TV sesele umbhede wodwa nje nawe uyahamba kusasa yaphela uzolala ecansini ihlukumeze mawunositolokorwana nje siyekhanda singadumi ulanda umakhenika angene umakhenika ayibuka athi awushawukhile idume athi 5,000 akenzanga lutho umakhenika iyakhuthuza awuyinakile ngoba kufanele kusuke wena mawusutholile sokuthi unengane yathitheka usuke wena uza kumkhokheli ubhala incwadi umkhokheli nomama baka14 ngiyacela ekhaya ningilethele inkonzo kavuka nathi noma lala nathi sobe senza inkonzo ababelethisi bese umkhokheli yofika wathi ubombela mawengawa amandla embuzi okwenza ababelethisi uyophumela ensimini yakho lelo lima kuyo ukhimfini imbuya uyoyithathaphi wena imbuya ngoba wena awunayo insimi uhlale lokushini nehlukaniswe umakhelwane
mawe wathotela impilo kamakhelwane uthi uzomthakatha hayi mina ngihlala ukusokola lapha emalokishini nokudla nje niphaka ngeziphuno ezingaka kuyabalwa Anifana nathi siphume emakhaya emakhaya kuphakwa ngobheseni omunye kuphake lomunye la yokuthi mangaphanga ngobheseni ungayixosha nje uyamosha nihlange ikhathi kona bakho bebuye ngeyindongo engaka nje bavalela usithi ngazi into libahleki kahle anti ukuhlupheka kodwa mawusungaphakathi udlila ezufo uyozethe ngo1 emini Mina sithi sivuka nje emakhaya izalwa seyiphekile ngo7 manje hamba usuka kufinyeza ukuthi wahamba la yokuthi ngeke ikhiphi uthupha bakubuka kuthiwa kusibandana kakahle Nathi impilo ke leyo udlukudla ukusokona fanele mawusozulunguza ukuthi ubani okubukayo Besebengane bayafika umkhokheli esokwenzela babelethisi bese uthenga unkaliga lapha yanodayisa khona indwa ngomhlophe uthenga isicephu bebuye beshaya inkonzo avuka nathi ayivale maye siphelile inkonzo avuka nathi bese bengena kule nkonzo ababelethisi sebedonsa ingoma kaShembe ethi kwathiwa siyobazala bephilile ngegama lenkosi bese bemlalisa umama lapha ecansini bese kuhlatshelelwa bebamba inkonzo thatha ihlahla lomlahla nkosi libekwe kuyena lapha esini ngoba lapho kwafela khona umntanakhe Sabelo 100 mshumayeli ilapho kwafela khona ingane yakhe umuntu menyezwa lapha afela khona amaNazaretha awukwazi ukufela ebhayisi yokulanda kwaZulu lapha nolundi awukwazi umuntu umphefumulo wakhe umenyezwa lapha yofela khona mawufuna umlungisele bese ekhuluma umkhokheli umtshele yena ngawengane ukuthi cha umkhokheli lo mntwana ngicela umbize ngegama ethi Sibanibani uyomemeza kathathu umkhokheli alibeke station ihlahla athi Sibanibani phuma mntanami le ndawo kuyona ayisafanele ontanga basemnyango athi hlala lapha mntanami uze bekathathu bese kubulawa le yambuzi sekhishwa kuyona inyongo sekhishwa inanzi abuya hlikihle ngayo umama esingo ubuyabelethisa imelele nanzi imele umzimba wale ngane efileyo bese yathatha yagoqa ngokaliga ngehlahla kuphunyelwa ngaphandle kuthatha inongo ngembuzi bese yahlanjululwa le ngane ngoba yahamba ngengozi emhlabeni umuntu osuke echithikile usuke hambe ngengozi Yingakho mayekhula ngalezulwini ukhula naleli gazi emzimbeni egcina lomela kuyena libamaqeqeba mawuyabantu abahlola bethwe nowabelethisa isilwane izonke izangoma lezi zifumbuzisa lapho lwandle ziyageza sezadla kufaka nethonto abanye banamathiphex amancane lapho elungisa isilwane izangoma kulungu eselinazaretha lento ihamba izikhohlozela imethuse kwayena ebusuku wenziwa babelethisi Mawenza lento uthenga idwethu umuntu owachithela kathengela ingubo lento yenziwa abantu agitshe nothenga ingubo akale ngengane ephilayo ethi ngoba ungaka usibanga ngicishe isingaka athathe lezi ingubo zayingane yafaya igqokise nango ophilayo mawe wenza njalo umbulele lophilayo ngeke iphinde impilo yakhe phambili ngoba uthatha ingane yafaywe nothi ayihlale lo ayikokiswa lezo ingubo kodwa mawusukwenzile ekhaya bese uyahamba ebuhleni ufike ebuhleni umthengele ithikithi elu5 ufike ebuhleni ukhipha umnikelo mangabe uyinkosazana umnikelo lwemvunulo yamakhosazana umnikelo umNazaretha wakhona umnikelo ukuthi angene kuyona yonke imigidi kaShembe egidwayo ezulwini noma kuyinhlasutho ezokufanayo nangapha kuyothi emva kwa6 months sewubenzile ababelethisi bese yomenzela umsebenzi ekhaya wesibusiso sakhe Tell imbuzi umenzela umsebenzi wesibusiso akhule lo mntwana ubani iminyaka ucishe ngobe ko14 years usethombile bese umfaka emgonqweni lona inkosazana umenzela umhlonyane ilapho ke bese ucela khona inkosazana yakho ukuthi ayimgonqele ahlaliswe imbambele agonqe lo 7 days enzela umhlonyane mase kuphunywa futhi behambe bogeza mayisibuya sewuthatha ijube elimhlophe yamsusa uthi Sibanibani-ke suka mntanami le ngane uze ungayivimbi nayo izokhula yenzelwe zayizinto ibimele wena nangelanga sefanele umenzele umemulo lomntwana uyenzela kodwa zonke lezi iphandle ozenzayo zakhe ayifakwa ile ngane ithatha ihlanganise naleli ahlahlele umphefumulo wakhe emsamo endlini yangenhle umenzele umemulo
ngoba wedlule esigabeni somhlonyane akenzele umuntu umemulo ongakaze enzele umhlonyane. Leli igama elithi umemulo igama elifikayo kukhulunywa ngomembulo okwaZulu bekwembulwa khona izalukazi ezayihlalisela umntwana othiwa zimgade isikhathi engena emgonqweni wokuthi uzoba intombi ephedlwa izalukazi ukuthi azimgade-ke manje engabonwa mankentshana. Sekufanele-ke manje usekhulwini na-21 seziyembulwa-ke seziyathunywa ukuthi aziyofuna indoda ezofika ilobolele engane ingahlali ngayo. Eyakho yenziwe yini? Uhambe zonke lezi igaba wayenzela umhlonyane wayenzela umemulo yamitha ingafikile emzini. Ayenziwa ile ngane yathithe ukuthi nazo uyenzele lutho unakele phambi kwakho. Lolu sizo onalivele nikule ngane yathithe. Bese umuntu uManazaretha ofikayo emhlabeni ofike nethumbu esuweleni ithumbu ahlangana ngale nonina omuntu uzalwa lelo thumbu liphambene kuyena lapha esifubeni. Aphume nalo lapha esifubeni lelithumbu ahlangana nonina. Lo muntu owenze lutho wazami ngakho mayifika emhlabeni babumshumayeli indoda ehlaniphile neyazi izinto ithatha izangomoya ihlahla ithatha umkhambi igobe ihlanganise iphumele nawo ngaphandle ingane yayo ithatha izinyane elimhlophe esahlambukileyo ithi mina bomkhathini bokwelapse lo mntwana igama lakhe usibanibani kodwa ngiyambona usemncane lesiphe impersona singapheki kwakhe siyasinda athi ngiyacela umbethulo kwamanje nimnyeke kakhulu ahamba yogana noma gana uma insizwa asebenze azenze zonke izinto ezenziwa umuntu osukile efike emhlabeni. Lothi-ke mayesenzile izinto wawakha nomuzi bese nibuya nizofuna into yenu bese mkhipha leli thumba anqambe ngalo lo mntwana amgeze ngaleli gobongo ngaphandle amuthi inyongo ekhanda amkhothise bese bulala leli gobongo emgodini agqibe nendishi athatha ingane yakhe nale mhlwehlwe yayezalwe nayo afika ayibeke emsamo. Lowo muntu lo uyathanda kawuthandi wafika emhlabeni uzelwe noma ungamenza ngeumshinto wazalwa nabo umngoma busegazini kuye waphuma nabesifina akakunikwa ngesinye isangoma ngoba waphuma nayo lento noma ngaba iNazaretha uyophuma lapha eNazaretha ahamba ayolokuwathwasa aqede ethi mayeseqedile ahlambuluke bese yamntombela afika untombela amhlambulula amlahlisa ikhwama abuya azokhonza ushembe kodwa usiko lomkhuba abantu bakusesigcinile hayi ukuthi uzoqhubeka beyisangoma akuhlolwa kuleli bandla. Sikho futhi isangoma kodwa ubona nezangoma laba abantu ababalela ugcina usiko athi kuzothubani ayihlangana nesonto uyalini bese kuba omunye ozalwayo lokuhlala emqaleni omunye kubala isihlakaleni wesisikhathi bela unyaweni. Lo muntu lowo naye mayifika emhlabeni unendlela omlungisa wobuzaliwe unempawu emembathayo futhi lento ekuyena ngeke umenze lutho uthi uyamzonda uyamthandi wazala unemoya yamandawo enamandika abantu bakuba bafa bethwasa bengaliphothulile impaso yabo. Naye mayifika lo muntu emhlabeni uyalungiselwa uhamba khamba isikhathi mangabe khula lentiyamhlupha univala ngishimendo ilokhu uzanivala ngishumuzi bakumshumayeli umuzi ungasebenzi window ukaniwe thola ukuthi akwazi ukuya nomkakhe enkonzweni livalile lithe umuzi ahamba emakoti behleli kuwena nje abantu baki bafuna ulungisa lento wena cahla ngengubo emhlophe saba abantu bazothi kodwa wena ogulayo uhambe uyilungisa lento uma esontweni akwenzele lo muntu okulungiselayo ngoba ngeke uyenzele umuntu oyiNazaretha uyenze ukuthi uqede uyiphothule ngembuzi zakho ezimbili bese uyabuya uyantombela uyohlamba ukubuya uze esontweni ngeke ukubalekele ukuthi unemoya njengoba uhlala usindwa amahlombe uhlala unosisi sebaze bakunika igama lesingisi bathi unamamuthi ngoba uyakhulu nemoya amandaweni amandifa lelolungisa uzohlupha lapha esontweni lokhu uzamlela beze betshela ukuthi abantu khona into oyibona kanti lutho ngisho ngafihla uzuka lapha phansi wakhe ushaya uvumi yophela isiwethi lezinto engadingi isonto uze ilunge edinga wena nelini lezi zinto uManazaretha abuyelana emakhaya ngeke uyilungise lapha elokishini ngeke uyilungise lapha elokishini into yakini le bese uyakushembe sewuyokholwa mawudla igobo ngayi ukuthi usukuhlubukile esontweni usukulungisa ukufo kuwe bese ubuyele esontweni sewuqedile
hayi uthi uhlubukile uma phela uhlubuka ngabe nathi asikho esontweni kodwa sedlula kuwe lomgubu siyawazi futhi sedlulile kwezabonakala impawu ngobunyazi lwezulu olatha ngikwenze la ngitshela la emakhaleni kwezabhoqo ngangaliphuphi ngangisebuhleni 2016 ku September lathi unyalo lwezulu ngiyayinqamlela nje ngoba senyayeka lathi ngihlele emva kwetruck le yangane nje ayikhona lenansi ehlazi yayifunde units kuhambisa isipho senyanga yesu lathi unyalo lwezulu ngangihlele ezansi kwetruck lathi ayibiselo yomfana wakho ozohlele ezansi kwetruck wangibisa umkhemane wangapha ohlala wathi yakubisa ubaba ngathi mangifika kena wathi ubaba wenzani ezansi kwetruck ngathi baba ngithema ngiqhamuka ngakubona ngashawa luvalo wathi pho wabalekelani sewuyisinikelele into ezele lapha ngathi mina cha baba wathi yini la selithela baba mhlambe sengihlangane nawe ka 11 ka 12 umnikela kuwena nje kodwa ngitholi inkosi yamakhosi into engiyifunayo uthi ushembe wathi ubaba mkhulu kuwena ngoJuly nisendlini kaSibusiso Shozi kwathi ngathi mina wafike wathi wangithatha wathi sewulenzile ngathi mina cha wathi uvinjwe yini ngathi mina ngathi ngixoxela omunye umshumayeli othi ufika ubaba mkhulu wathi into engihluphekisa kangaka igobongo fanele ngiyolungisa ukhokho wami waphetha selumnyanga wathi lo mshumayeli uzohlubuka iNazaretha alidla igobongo wathi ushembe wakwamuza ushembe ekhuluma lonke epulpit ethi ngakwenzi wathi ulalela umshumayeli unoshembe weza umshumayeli la ekhaya wathi kube kuyangami uthi uJanuary njoba kuzoyiwe eKenana mina bengengiye nguwena eKenana bengizobe ngilungisa indaba yogobongo ngiphothule ngoFebruary esontweni lokuqala ngathatha ngathi baba nginamali wathi nikela ngiphethe 10 rand esandleni ngagijezwa insizwa kadla mina anganaleshi cent wathi baba nikela lapho ucele thina boshembe sikufunela umuntu ozokwenzela kodwa ungabi iNazaretha oba likhi iNazaretha likwazi ukulenza lidinga umuntu wesizulu ongasonti base ngikhipha lo 10 rand ngawubeka lapha phambi kwehlalo sobukhosi wathi baba inkosi ibusise Angisibusiso aphuma ngemlazi kwadlula insukwana ngiseBria kwakhuluma izwi ngihlele ebhekini lathi phenduka ubuke emva kwakho ngathi mayithi ngiyaphenduka nangu lo muntu kambe lo muntu angibona phune eminyaka ekhanda ufa amabhayi ngase ngikhumbula isibonakala isango 2012 engamphupha sina ezibe nephethe ibhakede eshangana induku yephahla ethi namhlanje nantana msaliphothula igobolo lakho ngaya ke nafike ngambingela ngathi kambe sasibona napho wathi uyazenzisa wathi uyazenzisa sangena esitimeleni kama isitimela sangena ngahlala enkonzweni hayi naphazi zangoma ishanga ikhipha ngewindi ngiphethe inkonzo usibheke emlazi kodwa December 20 kwathi 20 December ngiyetohweni lami eMiyabhenk ngangena esitimeleni ngithi ngemsebenzini ngavuleka amehlo ngoba senginokho endlini engayazi ngathi mangithi ngiyanokho eminyango kakhulu umuntu aphathi wathi ubalowo ngathi ukhoze wathi awuseze wafika sebeqhubile esilwane sikamhlobo wavula umnyango lo muntu athi ngiyabona lo muntu yona ngangina ebhe ibuza umbuzo wathi uthi ngifike kanjani lapha ngoba bengiphume ngemsebenzi ngiphethe lesikhaftini wathi lo muntu ya ufuna ukwenza njani ngathi mina hayi sengivumile ngizolenza kodwa imali anginayo wathi hayi mawe wenza nje kanje wavuma bazokunika imali ngoba kuyona yakho ngampela ngafika ngamisiba nje okusho kwakhe ngathi ngimisile ngakusasa wangena ucingo ufonelwa insizwa kaNtshangase emlazi kwaEli yathi mkhathini uyabiza esontweni lamaWeseli ngathi mina kwenze njani wathi bathi bafuna uzobafekela isili board babona umsebenzi wakho omuhle owenza kaAA esontweni lakhona ngathi mina kwaAA ngifaka isilinga ngikhumbula wathi bayafisa ngampela ngathi mangifika kulo baba uyisikhulu sikahulumeni wathi lo baba ngawuthanda umsebenzi wakho owenze kuleli abandla nami ngifuna uwenze kuleli lethu ungasibiza malini kodwa uma ungeke weqe 100,000 ngathi mina hayi ngizokwenzela wathi ngamalini ngathi 80,000 ngathi hayi kulungile uthatha sahamba sothenga imaterial ngasasa ngathi ngizoqala umsebenzi omsombuluko u10,000 wayesewufakile kwi-account utheni ushembe uhlushekiswa igobongo ngathi ngase ngifika ngase ngubone phela uyasilinga unjani ngase ngikhuluma nomunye ubabona ngathi phela umuntu uhamba amazwe esebenza uyongikhombisa lesilinga ngisayikhumbula sahamba kwakuyisonto isimini ushembe unyazi wezulu nangiphambi kwamanqamba mama sahamba nalo baba safika besonta wavula umnyango sathi singena hlangathe umfundisi wakho wathi umkhathini asakwazi lo damadoda wamisa inkonzo wathi into esayenzeka yilento wakho baphezulu ceiling board omuhla
wasayenzelwe lensizwa yakhoza kubani isibuko ngokuba ngathi ngazwezulu uThixo ngangiphuma ngathi yabo ngifundisa ngasenza unkopela noshaya lapha phambili ngawuthola u80,000 Amen. 80,000 ngaphuma nawo within inyanga wathi ushambe hamba esikoleni pani yofunda ngifuna wena uzoba uthisha esikoleni sami engizosakha sakakhiwa lesa sikole wathi ufike kwenza izifundo ezibili ngifuna nje ukufundisa igeography nehistory izifundo zenyanga yesizwe ngathi mina baba imali yesikole nginalo wathi ufika kimi ebuhleni bakhipha imali ubaba ngoplastic ongaka wathi hambe ukhokhe esikoleni yathi tax ingasephakameni ngehla ngetekisi ngishone emlazi kwangena imessage efonini ethi sengikhokhile esikoleni batshela udriver khona into engikhohlwe ehleli awubuyele ehleli lathi unyaka lwezulwini kwenze njani ngathi baba kuthiwa sengikhokhile wathi thina boshemba simnika umuntu into wethu masingamthanda hamba uyithathele imali uyobona wenza njani ngayo namhlanje na wathi baba ngizokunika mntanami into ozophila ngayo lesa sikole uyakuso Nami la ngifika unyaka oqala mina eUnisa ngifunda kodwa nami ngangifundisa khona igeography namanje ngiphila ngaleyo nto ngayinikwa unyazi wesu. Amen. Kosa ibusiseni izwi.